Wayesholani ukuthi waseBhizana wayebuzwa uba? Hayi ngeke. Wathi wasebhizana yo uyasihlaza wayibuzwa uba? So manje niyamphika yini? Hayi ngeke akanguye wasebhizana siyamphika ngcono Animazi eBhizana. inxa isefayinda uthile. Umuntu wakhe kuthi unabantwana abayi-5 abayi-5 eMalawi. eMalawi. Unonkosikazi akasahambi uyagowa ke manje. Nathi eBhizana asimceli. Hayi hayi ngeke. Anisamphika ubuyela eBhizana. Hayi, asimazi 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 Uphelela asimazi uNkulunkulu Usibonela wami. umhlaba. Hayi bo ngeke asimazi. Izwa lapho asimazi. lezi ukuthi wasebhizana. Hayi ngeke hayi siyamphika eBhizana inkosi uNkulunkulu wami. Siyamphika siyibhizana asimazi. Asimazi. So nithi akenze njani akahambe naye? Akahambe naye obisithembe eMalawi. Akahambe okotiza obona umamezala. Asimazi. Akafundi eBhizana. Hayi ngeke hayi hayi nathi. Hayi nathi siyibhizana asimazi.